uNkulunkulu akakulonde uphile uphoshe uphumele pastor uNdlovu uyachaza amaphupho. Inamba yami isebenzisa ngokuyimemba kuphela kusongo 9 ya 5 ntambama bengifonela ngoWhatsApp. Ngilolungile nje ukuthi ngiphuphe umama wami awasha izingubo. She dreamed of her mom doing laundry. She was washing her clothes, maybe, I don't know, or blankets, but ingubo. Akabingeleli akaceli angithande njalo. So one ngokujwayelekile uma ngeze uphupha umuntu uphawu oluhle uma ewasha ngoba luyasho ukuthi la kungenzeka uyakhonyisa lo muntu kudingeka ukuthi ahlambuluke ngoba udliwa unembeza noma ushaba isazelo ngesenzo esibi isikhathi esendlule futhi uyafuna lokukhuluma nilungise lesi simo okwenza uyasazi noma usazi lisakufake ngaphasi kwaso wena akudluse ngaphasi kwaso ekaJakobe 5:16 ngakho kevumani izono omunye komunye Izaga 28:13 ofisha isiphambeko zakhe akaye kuphumelela kepha ozumayo azishiye uyakuthola umusa. 2 kuyenzeka uma uphupha umuntu ubophawu oluhle uma ewasha ngoba lusho luyenzeka uyakhonyisa ukuthi kunezimfihlo noma-ke ngiyisiphambeko noma amanyalo okanye izinyengiso okudinga lo muntu azilungise futhi agonyuluke ngazo kuwe. NgokaLuka 8:17 ngokuba kukho okusithekileyo okungeke kuhlaluka nokuyisifuba okungeke kwaziwa kube sobala. Kanti uMateyu 10:26 ngakho-ke ningabesabi ngoba-ke akukho okusitshekileyo okungeke kwambula nokufihliweyo okungeke kwaziwa. Number 3 kwesinye isikhathi uma benze uphupha umuntu kuyabe uphawu oluhle uma ewasha olusuke luveza kungenzeka lo muntu wena uyakhonjiswa ukuthi kumele azihlambulule ngabe ngamathunzi noma okunye nje ukuyizichitho umhaqile. uLeviticus 14:8 uyakuhlanjululwa makahlanze izingubo zakhe phuculeke zonke iy'nwele zakhe ageze ngamanzi ahlambuluke. Siyabonga. Vakashilani isikolo sakithi i-Spiritual Academy siyaphela Ranchtown Hammanskraal. Ungaya kuwebsite yakhona www.spiritualacademy.co.za ba-ofara-ke laphana ama-robotics, computer literacy nama-coding nokunye. Isikolo lesi siqala from preschool grade R igcina grade R. I-after care iqala ku-grade 1 to grade 12 hambisa ingane kuyofunda laphana young age ifunda ama-robotics ifunde ama-coding ifunde ama-computer. Ungaya kuyokopa nawe ukuthi how to make a preschool laphana Spiritual Academy. Siyabonga.